Siyabingelela abazalwane egameni likaNkosikazi Jesu Kristu. Jesu Kristu inkosi. Ngibingelele ngesibingelelo sasekhaya ngihlezi ngisizwa ukuthi uJesu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Siyabonga abazalwane bamsebantu sengidonse ngebhantshi la. Wathi ucela ngiphathele lo hlelo lo. Ngingayitsheliwe ukuthi ngizophatha uhlelo bengithi nje nami ngiyenkonzweni ngithi umzala wami yena uzoliphatha. Kodwa-ke sekukhonjwe mina-ke usasengiphatha-ke. Siyabonga abazalwane ukuthi uNkulunkulu uye wasigcina siphila kuze kube manje. Ziningi izinto ezenzekile siphuma naso okhethweni obela uThensi ngendlela esimangaliso. Kodwa siyambonga uNkulunkulu ukuthi akhodlami olube khona. Siyathandaza futhi ukuthi kuze kuphetheke kungaba ngabikho dlami. Ngoba njengoba ngisho ukuthi bela uThensi ngendlela esimangaliso ukhetho. Siyabonga ukuthi uNkulunkulu usigcinile-ke savuka. Abaningi-ke abavukanga ade befisa nabo ukuthi bavuke. Kodwa-ke alifika ngayo lo suku. So siyambonga uNkulunkulu uma ukuthi thina sivukile. Ngiyafisa ukuthi before siqala uhlelo lwethu nami ke ngisho ingoma yami ecelongweni. Noma ngingasayikhumbuli kahle kodwa cela bangilekelele omama ethi busa Nkosi uJesu. Busa Nkosi uJesu ngazi number bani 149 but 149. Okay, ngicela siqale. Msindisi Jesu Kristu nguwe oyinkosi yami. Yebo manje mawubuse phezu kwakho Nkosi yami, Nkosi ngeqiniso ngisavuma oyinkosi yami. Kade ngazini akuwe wazizono zami. Ngiyaphinda ngithi wena uyinkosi yami. Busa Nkosi yami. Busa Nkosi yami. Ngeqiniso ngisavuma oyinkosi yami. Izandla zami ngezinyawo kanye nalulimi lwami ezimpahla nani thatha konke Nkosi yami. Busa Nkosi yami. Busa Nkosi yami. Ngeqiniso ngiyavuma oyinkosi yami. Zandla zami ngezinyawo kanye nalulimi lwami ezimpahla
Nkosi yami eqiniso ngizavuma Inkosi yami. Siyabonga bazalwane. Uyacabanga nje monganikela wonke okwakho uNkulunkulu uthi akuphathele khona umnike wonke impahla abantwana uthi uNkulunkulu ngivikele khona ngikunikela kuwena. Uyabona yena ukuthi ungaphila impilo enjani. Angibingele kahle ke manje ukuhleleka. Ngibingelela obaba befundisi abakhona, oma befundisi, abazalwane bonke abakhona, uSunday School egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngokukhethekile ngibingelela umpostoli ubaba uNsibande kanye nomama wakwakhe. Ngisibingele sithi ukuthula kube nani. uJesu uma efika kubafundi bakhe emva kokuvuka kwakhe into ayestressa kakhulu wayestress ukuthi ukuthula makube nani. Because I understand kahle ukuthi kuningi okusengqondweni zabantu emva kokushona kwakhe noma emva kokufa kwakhe beyibuza ukuthi kanjani. So ingqondo yayibhizi yikho ayithi mayifika kubona after ukuvuka kwakhe athi ukuthula makube nani. Ngifisa ukuthi ke nami ngibingele kanjalo bazalwane ngithi ukuthula makube nani ngoba uma ungangena enkonzweni unokuxokozela ungeke uzilise izinkosi. Yikho ke ngistressa nami kunini ukuthi ukuthula makube nani. Soqala uhlelo lwethu manje yena socela ubaba uSibiya eze ngaphambili azosivulela ngomkhuleko. Baba uSibiya eze ngaphambili ngomkhuleko.